Ngaphambi kokuthi sikhuluma nawo amamiliyoni kaMenzi awenzile laphana ku-YouTube awu-7. Uyo namamiliyoni amaningi uma ngicabanga lapho ku-YouTube. Kungenzeka mhlawumbe ukuthi abanye bakhona abanjengo-Limit, kodwa uMenzi ayisikhombisa. Before sikhuluma ngalokho, ngifuna size la kancane nje. Kunodabana engifuna sithi ukuhlaziya. Kusuka manje eminye usazoqinisekiswa. Ungancishi abantu bomnandi. Biza ugogo ezothunga bo. Sanibona senibingelela lesi sindo Fire Switch TV channel ekhuluma ngezinto kakhulu ezenza kumaskandi la sibheka uMenzi Music. Gogo othungayo wakusho laphana igcokama. Ibekela abantu nge-gig guide yakhe ukuthi izohamba kanjani kusuka manje ngoSeptember, maybe nangenyanga ezayo. Sizobona-ke ukuthi ihamba kanjani imicimbi. La oqala uthi ukuhamba events and okagaba development present Basadi Let's Dance ngeyi-9 kuzobe kunjalo-ke ku-August 2025 lapho kube ku-celebrate-ke i-Women's Day ngalo suku lolo. Lapho kuyiphosti siyababona oGatsheni Mjolisi, Menzi, Nkosi Amagcokama, Jabulo Langa-ke izobe Semhlathuze Sports Complex, right? Uqala ngo-12 emini iyophela ngo-6 ntambama. Kuphinde lapho kube nane ne-grand opening featuring Menzi ngaphansi-ke kwejenre kamaskandi lapha ngeyi-27 zikaSeptember. SK Lifestyle present grand opening. Ikanjalo lento amathikithi nayo yonke into neveni ukuthi kube kukuphi istrati bayabadirector-ke abantu-ke izoba khona i-27 zikaSeptember. Mawuthi uyeza la ithi Mphelandaba Farm present Pinifat Day with Brentwood. Lapha-ke kuzobe kuyi-Pinifat Day, zobe zikhona ney'nsizwa-ke ney'ntokazi, kuzobe kumnandi kudelile. Live on stage, Menzi Mabizela, Fezeka Dlamini, Sicelo Motivates, Ungane, Thobi Dladla and Mlu, nabanye. OMC Kokwazi, supported by Bastard Velase, kanye nabaculi nama-DJ. Itimu-ke yiyo-ke leyana-ke i-Pinifat Day, iDuku, Brentwood or Cultural. Bekukhuluma namathikithi nayo yonke-ke into iyobe ikhona ngaleyo date leyo yangeyi-9 zika-August 2025. Lapho kuyovula amasango ngo-11 kuyoze kushaye ebusuku. Mphelandaba Farm, eLadysmith. Mawuthi uyakhuphuka kanjalo-ke nansi eseduze kakhulu iyi-20 July 2025. Sunday 12 kuya ku-8 ebusuku. 12 emini kuya ku-8 ebusuku. Idandi July, Amabhinci Experience. Kukhona bobani? Olwandlunkulu, Limit, Mthandeni, Khuzani, Smirnoff, Gatsheni Mteziwe, Mjolisi, Navigator Ntencane, uMafikizolo, Njabulo Langa, Quality, Bahuphe Mdumazi, Menzi. Lapha eBerkeley Fits Country Lodge and Sport Resort eDandi. Amathikithi lawo-ke nabaxhasi nayo yonke-ke into-ke iy'ngcukacha-ke basho njalo-ke kwaXhosa. Mawuthi uyakhuphuka laphana futhi ngeDandi ngeyi-13 zikaSeptember 2025, Duke on Flick Lifestyle present Duke on Flick Picnic. Kuzobe kukhona-ke abaculi abahlosile abahlukene ngokwamajenre. Kubalwa bani? Qwabe Twins, Menzi, Nofundo Mo, Nontokozo Mkhize, Naledi Aphiwe Uyanda, Hlangabezwa la Taken, Lucy Lou, Black Slash oku-MC kuphi eDandi Endumeni Horse Racing Track, Hosting Horse King ST Dandi 3000. Shuthi-ke yini address-ke leyo nendawo. Itimu-ke uGreen and Camouflage bayazi-ke abantu ukuthi yena amathikithi ahamba kanjani. General Part 1, General Part 2 into kanjalo. Iy'mali zakhona ukuthi uphathani nani kukhona khona kuyi-post. Masiqhubeka futhi siza lapha-ke kwi-Duke on Flick present Duke Nation ngeyi-2 zika-August 2025. Iqala ngo-10 ekuseni iya 11 laphana ebusuku. Featuring abobani? Osijava, Lady Du, Nofundo Mo, Qwabe Twins, Jambo, Limit, Menzi, Nontokozo Mkhize, Mayogat, Ashley Oakley, Uyanda, Hlangabezwa, Mandisi Tshingana, La Taken, Lucy Lou, Soweto, 6 Years Guys, Black Slash, kuphi eDurban, People's Park. I-theme all white with a touch of yellow. Amathikithi-ke lapho abantu asedayiswe awu-80% sold. For more information nayi inamba ye-WhatsApp nezinto-ke ey'ningi. Cha, engathi le event angazi noma le kuzobe kuyo-advertise-wa i-event ezoba khona noma i-event ephelele. Ngibona ngathi abaculi babodwa baphindekile. Kodwa-ke bayazi-ke abathandi bomculo nabalandela-ke ama-event akusenani-ke. Mawuthi uza la ngeyi-16 ka-August kuthiwa second annual Indumezulu Maskandi Festival.
eNewcastle Farmers Hall. MC Jangaza Modelakazi Mtane Ntombi abazobe bekhona abahle bahlosile kuba lokhuzane Mthane SK Menzi Limit nalo uGatsheni umzukulu umjolisi Dr Busela Thokozani Langa Sminoff inkosi yamagcoma encane bese kuba nabanye-ke abanjengo-secretary idlala phuthuma uphanga kagezi izinkinga ziyagibelana busisani ikati elimhlophe umcebiseni sonyawo omathwala navara gabade shobhe iqhawelezo igugu lamantunga isithole sika Zondile nduku yesizwe Zondi Ixuki umcimbi-ke yiwo-ke lowo-ke ozobe ukhona igigi guide kaMenzi music umfana wale wakwamabizela. Right, akusenani-ke. Nansi-ke enye i-event futhi nge-16 August. Akazi noma lama-event ayaphindeka noma anenzuko ey'hlukile. Ngoba uma ngithi ngiyabheka ngiba ngathi ngifunda into eyodwa kodwa akusenani. 16 August 2025 umcimbi uqala ngo-10 8 p.m. Duke on Fleek Lifestyle present Port Shepstone. Okay, uzobe use-Port Shepstone-ke lo mcimbi lo. Ukube khona obani Nofundo Mono, Ntokozo Mkhize, Sisi Menzi Liyema Phansi Lindo Mtangayi Uyanda Hlangabezwa Ntombi Eyinimi le-Taken Lucy Lee Shepstone Ugu Sports and Leisure Centre corner of Nokusore Road and P200 theme Army Green and Camouflage. Shuthi kumcimbi komuntu oyi-1 lo uqasha nje umuntu kabaqasha akusenani-ke i-event yobe ikhona ngazi i-16 ka-August 2025. Mawuthi uyabuya lapha futhi kuthiwa second annual Maskandi Festival Dance and Music Festival ngeyi-26 zikaJulayi kuphi eThafeni Lifestyle. Abantu bazobe bekhona-ke lapha abobani oMenzi Injabulo Langa True Classic Quality kube no-DJ Thamlazi noVavaza Chef Kandaba Mafundane Mqashiyela Ministering uClever Wamanzi amaqhawe esizwe T-Boys Bokoza Mageza Melizwe Cultural Group nogwaza kagogo ubuhle bebhinca Love More Ozakwethi Indida Manzi DJ Teaser Uswenko Amabhinca Mafundane OMC Omedelekazi umsakazo ongafundile Mazali ticket sale prices yiwo lawa amathikithi ahamba kanjani early 120 general 150 egate-ini kanjalo-ke abaxhasile abantu ababavezile ngaphansi abese sibuya siza la emsebenzini kaMenzi ukuzoveza nje ukuthi-ke noma sikhuluma-ke ngendaba yani ye-gig guide kaMfuka Menzi Mabizela iy'ngoma zakhe njengokuthanda kudala ngikhuleka sikuke sayona Black Mapatilo umntanami wayengenalutho zonke lezo ngoma zinamamiliyoni amaningi aqala ko-10 eze ko-5 million ko-2 million amanye kanjalo seziwu-7. uMenzi-ke uye-ke umuntu osebenza kahle kakhulu kanye nabanye abaculi kulesi sikhathi samanje kubantu abagcina ukukhipha last year usuyophela. Sibonge Mfuka Mabizela waseMnambithi umsebenzi omuhle kangaka. Ama-event-ke lawa ningawakhohlwa-ke akhona lapha nephejini lakhe lakwa-Facebook. Uma sibonile bafethu into sokhuluma ngayo angeke siyiyeke kodwa-ke siyathanda nje ukukhuluma ngabafethu especially bakaMaskandi. Ugogo uthungwa uMenzi lo Mfuka Mabizela. Ngiyakwanisela kahle.